Zidikadikana ngomtalabho ezishaya ushuni kanobhadi kanoshwa. Sikhuluma ngendidane umfo kaGcwensa ke eseyalala ke ngokuthula. Sikhuluma ke ngokhotha ke laphana ke osevele wagadla ke waqinisa ke ebhekisa kuyona ke insizwa ke laphana ke yamahlobo ke amahle ke laphana ke ubhala amazwi ke laphana ke wabhekisa ngqo kule nsizwa ke laphana ke. Lezi nsizwa ke zithi ke mayishaya ushuni ke wendidane ke zombili ke laphana ke ukhotha bayamazi abantu abaningi ke laphana ke sekwabonakala nasemcimbini eyehlukahlukene ke emkhulu yomaskandi ke. Nayo ke lensizwa amahlobo amahle ke ifikile ke laphana ke njengoba ke ithembisa ke yena ukuthi ke nakanjani ke umsebenzi uyeza. Ubhale ke nanka ke amazwi ke ukhotha ke umfo kaHlongwane ke laphana ke uthe ngikupha ke igama ke elisha ke mfana wami ke manje nesibongo ke sakho ke wathi ke igama ke uMadombolo ke laphana ke wasethi ke mfo kaWololo ekhanda wasethi ke thatha wathatha ke isithwalo ke esironge laphana ke wathatha ke isithwalo ke samaxoxo axhumagxumayo kusho ukhotha umfo kaHlongwane ke laphana ke esho ke kuyona ke lensizwa ke yamahlobo amahle. Lensizwa bafowethu ke laphana ke ibonakala ke ngazuthi impela iyeza kakhulu ke la endimeni njengoba ke sike sayibona nasemashingeni music production ke ikhona khona ke yenza ke umsebenzi wayo ke yaphinda ke yadedela ke ipromo ke laphana ke kanti nokhotha akazibekile phansi uthi ke liyeza ke icwecwe ke lakhe ke laphana ke njengoba ke simbona ukuthi ke ulaphana ke downtown studio ke la khona impela ke kwakuhamba khona indidane isenza umsebenzi wayo ke laphana ke nokhotha ke akazange ephume kakhulu ke ey'nyaweni zendidane uhleli khona ngqo. Abantu abaningi ke bawuvumile futhi lo shuni oshawa ukhotha umfo kaHlongwane ke ukuthi iyena umuntu ongazuthi uyunamathelisa ke laphana ke njengoba ke unjalo. Sikukhumbule ke ukuthi ke bakhona nabanye abake bawuzama behluleka kodwa ukhotha ulokhu ame njalo. Lo shuni mesikhuluma ngawo ke sikhuluma ngoshuni ke owadla abantu kakhulu endimeni kamaskandi okunamhlanje kaloku ke akekho umuntu owashaya iy'ndondo ezashawa indidane nezimonto kodwa ke ukhotha ke uthi nje umile kule nto njengoba ke etalabha ke le nsizwa.